Webafowethu ngeke ukholwe into eshiwo uThibela. uThibela uSminorff uthelelwe umthandeni ngalento yokuthenga ama-viewers ke on YouTube ke lapha ke ukuthi ke ingoma zabo igijime kakhulu. Kusho ke uThibela iGidangoma ke lika Khuzani Mpungose. Lezi zinto abafowethu ke ziya ngokutrend einkundleni zokuxhumana ke lapha ke abantu abaningi sebaqalile ke bayaphawula ke ngalento. Khona futhi ke nabanye asebeyihlahlile ke inhloko ke yama-viewers ke ukuthi ime kanjani. Bafowethu ake ngiqala ngibingelela abantu abaqala ukujoina kuleli khasi ngithi sanibonani ke uma uqala ukungena ngicela ucindezela button ka subscribe ke uphinde like lama video ke engikwenzela wona ke kuze uyithole ishisa ke zinjalo izindaba. uThibela ke iGidangoma lika Khuzani ke ubhale kanje. Uthe ke udunudunu ke yilo ofundise ke lo mfana ukuthenga ke ama-viewers ke lapha ke aka YouTube ke wasethi ke nayo ke iParis ke eveza ke ukuthi iParis ke ama-viewers ke ayo ke athengwa. Bafowethu lembiko eshow uThibela abantu abaningi bayiphikisa kakhulu einkundleni zokuxhumana ke njengoba ke nabanye ke sebachaze izinto eziningi lapha ke uSminorff abantu abaningi ke bayalikhuluma udaba lakhe ke kuma comment ke lapha ke ukuthi cha ama-viewers lensizwe yathenga ngingoma ezingeneleyo nebantwini ngoba ine message futhi imnandi ya trend ke lapha ke ungawathenga ama-viewers uma ikhona indlela yokwathenga but ngeke wathenga ku Spotify. Ngabe ke ku Spotify ugijinyiswa yini uSminorff kangaka? Umbuzo nje okhona. Kodwa ke nayo indaba la ikhona. Bafowethu uThibela ke lolu daba uliveza kanjalo ke lapha ke uma ke ikhuluma ke ekhasini lakhe uthi ke umthandeni ke ufundise ke uSminorff ke ukuthenga kwama-viewers njengoba naku iParis ke kwaba kanjalo. Okukhomba khona ngokusobala bafowethu ukuthi lento ke iyaqhubeka. Abantu abaningi baphawulile kodwa ke nakhe ngifisa ukuveza esayidini lami nasesayidini ke lokuvula imiqondo yabantu abaningi abanganalo ulwazi ngalolu daba. Bafowethu ama-viewers awathengeki. Ayikho lento yokuthiwa ukuthenga ama-viewers. If sikhuluma ngeParis, iParis iyayiqophela umlando ngoba iyatrenda, siyayibona itrend umhlaba wonke. uSminorff iyatrend ingoma yakhe. Njengamanje isatrenda futhi. Iphuma izolo kodwa iyagijima indlela eyisimanga. Ukulalela kwengoma kaSminorff ikhona ukukhuphula ama-viewers. Ukudlalwa kwengoma kaSminorff ikhona ukukhuphula ama-viewers. Angazi abantu abaningi bayithatha blend ama-viewers kodwa ke ngizobuya nevideo ecacile la ngizoniphathela khona ubufakazi obuqavile bokuthi ama-viewers awathengeki ngalendlela ke abawachaza ngayo uThibela. Kodwa ke ngifuna ukuzwa umbono wakho mbola semakhawuthoni uthini ke ngalento eshow uThibela iGidangoma ke lika Khuzani Mpungose.